Sibingelele sikwamukele inkosi yamaphupho kwi-channel yithi kunqaba kwi-channel ethi lamaphupho ngolimi lamaphepha silethela ulimi olufunda kangcono uma ukuthi kawufunda ngcono ngelinye ilanga sizoma safaka ama-translation laphana ukuthi ukwazi ukuthi uma ukuthi isizwe lasicose kahle ukwazi ukubamba ama-translation lokho sizokwenza nje ngokuhamba kwesikhathi ukwenza sure ukuthi wonke umuntu uyakwazi ukuthi understand ukuthi uma sikhuluma isichaza iphupho sichaza ukuthini i-meaning yakho interpretation yayo akwazi ukuthi eyithole injoba enjalo ngempilo ukuze ube ingxenye yomndeni wayo i-channel le yithi yenza sure ukuthi uyasubscribe kanti uma usubscribe asivele sikuyothola isigqoko siyabonga kakhulu ngathi uNkulunkulu angakubusisa ngablessa ngalo ndlela oyifisayo aqhubeka-ke ngomndeni ukuthi ukwenza sure ukuthi uyakhomenta uyaphawula uyasuggesta uyalike uyashare futhi amavidiyo wenza iziphakamiso uhlezi unathi sonke isikhathi usikhomenta nakubanye abantu asivele singene bona amaphupho sigxile ukuthi-ke ukwazi ukuthi asho ukuthini amaphupho aqale umuntu ophupha la amanye amaphupho abalulekile siqale ukuphupho ley'jaji namajaji uphupho ume phambi kwey'jaji uqhumisa icala lokhu-ke akulungile ngoba kusho ukuthi kuzoba nomsindo ozokwenzeka kuzoba khona obandakanya wena la uzokuhlohla khona ngemibuzo ubuza wena kufuneka kube accountable asikhulume ngomuntu ophupha uJakalazi ukhuluma ngabantu aba-close nawe abangabaqindi abakuphethe basopa sikhulume ngomuntu othi uphupha uJamu phupha ngolujamu uma uphupha ulujamu usho uzogula kodwa uzogula isikhashana kodwa futhi uma wena uphupha uwenza ujamu ukuthi ngempilo uzophumelela uzochuma ey'ntweni usuke uzenza asikhulume ngomuntu ophupha ijazi ngoba ijazi lakho uphupha ijazi oligqokile lokusho ukuthi khulu yes ayimele asikhulume ngomuntu-ke lapho ogqoke ijeke empeleni umuntu ophupha ijeke lamanzi ujeke wamanzi ijeke lamanzi uphupha uphuza-ke amanzi ngejeke kusho ukuthi uzoba nohambo kodwa uma ujeke elincane uhambo lakho lufushane kodwa umuntu ujeke elikhulu kusho ukuthi uhambo lakho lude asikhulume ngejeke uma uphupha uphakathi ejele kusho ukuthi uzochuma ngokomsebenzi owenzayo noma-ke la uzohlala kahle uzonethezeka kodwa ukuphupha weqile ejele ukushintsha kwezinto izinto zakho zizohamba kahle futhi kanti-ke asikhuluma ngomuntu ophupha ijele wada ujele esizweni uphupha ijele wada lokhu kusho ukuthi unomuntu oboshiwe oyisihlobo sakho noma umngani wakho umuntu ngezila akhululwe kube kudala lindele ukuthi-ke umngani wakho nesihlobo sakho ekade sibusho singeke sikhululwe maduzane uphupha uyajeziswa uphupha isijeziso uma uphupha ujeziswa usho-ke iy'nhlanhla ijikijolo umuntu othi nguphi ijikijolo uphupha kwenhlahla sawo lo muntu loyo uvame ukuchuma empilweni uvame ukuthi zakhe ezidlodlobale uyavama futhi ebe nabantwana abaningi umuntu uphupha ijokane lenkomo ijoka uma uphupha ijoko kusho umshado ozayo kuwena umuntu besifazane futhi bazokushada iziyazokushaya maduzane noma umina kufuna ukuthi ekulokhuze majini fake indandatho asikhulume ngomuntu ophupha ujulweni simuphupha ujulweni usiphupha uju kusho ukuthi impilo yakho izochuma impilo yakho izohamba kahle ukuba amajuba uphupha-ke uwabone ndiza kuhle ngoba kusho ukuthi uzoneliseka uzokwaneliswa yikhaya futhi uzothokoza uphumelele nasey'ndabeni zakho noma ey'ntweni zakho osuzenza kodwa uma ubona ijuba mhlawumbe ndiza kusho ukuthi uzoduduza uma ungade if you were going through some rough patches izinto zokuzingahambi kahle unosizi izobona ijuba mhlawumbe ndiza kusho ukuthi uzokhululwa uzoba right uzophumelela uzoduduzeka uma uphupha amajuba asendle kusho umlingani wakho ongenaso isimilo noma ungekho oqotho kodwa-ke uma uphupha amajuba asekhaya asho umlingani wakho oqotho noma onesimilo uphupha-ke ukamile ngathi umuntu uphupha ukamile noma uphupha ubona umuntu ukamile inwele zakho noma ezobulili ubikazi ulahlekelwa ngokukhohliswa uzolahlekelwa ngutho noma yikethile ngenxa yomuntu ozokholela uphathe noma uzomlingeni ophathe uzoqhaphaza ngamanye amazwi 15 uma uphupha-ke ikamela usho inhlanhla enkulu kusho ukuthi uzohamba kahle kwempilo uphupha ikamela lokulala ukuthi uzokwazi ukufeza zonke ifiso zenhliziyo yakho lokusenhliziyweni yakho uzokwazi ukuthi wenzekani ukufeze asikhulume ngomuntu othi uphuphe ejabule uphuphe wenele uthakasile qaphela-ke unosizi ongahle ubhekane nalo ngenxa yomuntu ozwana naye
Uma uphupha ujaha, uphupha kuwuwe ujahwa noma ujaha emjahweni kuhle. Kusho ukuthi-ke izinto zakho zizohamba kahle. Asobe-ke lapho kwamaphupho kwamanje sizophinde sikulethele futhi amanye nawe ungaqhubeka ubuze sizokuphendula sikulethele futhi ney'mpendulo. Hlezi uyingxenye ihlala ingxenye yayo i-challenge ihlala ingxenye yayo umndeni. Siyabonga kakhulu ufisela wena uNkulunkulu angakubusisa. Be blessed.